Duze kwami uLindani we-March and March. Insizwa kithi na uthe uzoba ingxenye yale march eyingqayizivele ye-MK. Isiphi isizathu? Ake sibonge siphinde sibingelele kwintatheli yami ngisanda kakhulu yako Durban Network engachemile engakhethi imasayidi. Yes sir. No imile nje into ye-March and March iqondile straight. Umthandazo wethu ukuthi kuyine i-political party ecula leli culo esiliculayo ukuthi abangena maphepha abahambe eSouth Africa. So noma ngabe kuthiwa isiphi isikhathi noma ungangivusa ekseni noma ungangivusa ebusuku uthi une program yenziwe inhlangano esupportayo into esisho ukuthi abokufika abangena maphepha bahambe so join lo program siyoba ingcenye yawo. So namhlanje ke sizosupporta iMK siyingcenye ye program ehlelwe iMK okuyinhlangano ecula esiliculayo ukuthi abangena maphepha bahambe. Kuyacaca njengamanje ukuthi iMarch and March ayichemena qembu. Siyabaza abantu abathanda ukukhuluma into engekho bese bethi March and March inhlangano echemena abathile. Sesohambelile ama political parties amaningi acula iculo esiliculayo ukuthi abangena amaphepha eSouth Africa bahambe. Mhlawumbe namhlanje into esizwile ukuthi khona ku-memorandum yabo bakhala kakhulu nge-corruption eyenzeke eThekwini ukuthi idingo ingqangi ayifiki ngesikhathi. Thini ukuphawula kwakho ngohulumeni odonsa inyawo ezidingweni zabantu? Ngesize sicasha ukuthi i-corruption ikhona eyenziwa abantu base South Africa. But i-corruption enkulu idalwa yibona labantu bokufika abangena amaphepha. So masikhuluma nge-corruption kumele sibheke macala wonke lento le. Sonke isikhathi mangabe kuvela endabeni noma ku social media kuvela lento ye corruption i-foreign national alisali specifically illegal immigrants laba bangena amaphepha impela ibona abahlezi betholakala phambili mangabe kuno corruption. So bane impact enkulu kuzona zonke ikhala esikhalaza ngazo le South Africa. So that's the reason why ke silibele sithenje so supporta wonke lama political party athi abokufika abangena amaphepha bahambe. Ane siyabonga isikhathi sakho. Danke ngiyabonga.